everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with some Mzansi soap stories, and today I'll talk about Sibongile and the Dlaminis. Namhlanje guys kuphela season 1 sisaqhubeka la sigcine khona bakithi uNomalanga usakhulelwe useze washada ke, kodwa ke kuzoba khona ingozi ngesikhathi ku celebrate ke umshado wabo ezobeke yenzela ozobeke I celebration yenzelwa esikebheni kushuthi ke emanzini lapho guys bathi kuzoba khona ke ingozi ezokwenzeka, and omunye ke wama cleaners noma wama helpers kwadlamini uzolahleka ke emanzini bese kuqala ke isearch ke ukuthi ke afunwe. Ngicabanga mhlambe guys umuntu ongasalahleke lapha ke unomfundo, njengoba ke ama tears aveza ukuthi unjengaye uzobehave like ulahlekelwe umfazi noma ke nayo unkosikazi wakhe ke is missing, of which uphetheni yena akalahlekile. Idrama ke guys esizongena ngayo ku season 2 ukuthi ke unjengaye is about to be exposed, kuthiwa ke kuzofika ubhuti kaNomfundo kwadlamini nengane kanjengayo noNomfundo. It's not clear ke ukuthi umndeni uzowutshela lonke yini iqiniso ngale ndaba noma ke kuzokwenzekalani. It look like all the secrets will be exposed, njengoba ke no baby Cele abathi ke uzoshukumisa her old friends uDeliwe noPhetheni ezojoyina ke naye ke lo mdlalo. We are hoping ke ukuthi they will be able to keep our viewers glued estoryn sabo by not dwelling so much with storyline esisodwa for the longest time guys. So yeah, asazi bakithi uthi indaba kaNomalanga izohamba ifike kuphi, ingane yoyizala noma uzothenga enye ingane noma kuzokwenzekalani, but ke siyathemba ukuthi iqiniso ke logcina liphumile. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.